IBafana Bafana engoshampiyoni be-COSAFA Cup ithi imi ngomumo ukubhekana neMozambique. Leli qembu lashaya iSenegal emidlalweni omanqamu ngonyaka odlule kanti emidlalweni wandulela lowo laliguqise yona iMozambique ngamathathu eqandeni. There's always pressure to win. You always have to win. You can't go into the mentality just because it's this tournament that you have to go out and win it. Even if you play whatever tournament it is, you always have to win. IBafana Bafana ikeliso yabo number 13 kanti the Mambas yona ihleli ku number 29 kwi-Confederation of African Football. So labafana laba bakulungela ukuthi badlale kuma-qualifiers against iLiberia kanti futhi laba bafana laba bakulungele ukuthi bangadlala futhi kuma-qualifiers azobedlala ngoSeptember uma i-under 23 idlala imidlalo yokuhlunga ukuthi bakwazi ukuthi baye kuma-Olympic. Khona manje izakhamuzi zasemlazi zithi zizophuma ngobuningi bazo ukuzosekela kuleli. Umlazi nje mfowethu we are proud ukuthi i-national team ikwazi ukukhetha umlazi as one of the lentuzana indaba abazokwazi badlalele kuzona. So we are willing to give them support. Ingoba isupport enkulu esoyinika yona iBafana Bafana. Siyana siwo coach and then nabalandeli and then nezingane zethu sizoyiletha sizobuka imidlalo iBafana Bafana neMozambique. Kungenwa mahala kuyo yonke lemidlalo eCOSAFA kepha amathikithi alandwa osukwini olwandulela lo mdlalo. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.